kwadlula 71 kwathi ngo-72 futhi kwaphinda kwenzeka njengoba kwenzekile ku-70. Inkosi yayingiphile amantombazane omabili kwakuyinyanga ka-8 kwenzeka semito leyo ku-70 no-72. Kwathi ngesikhathi ngilele esibhedlela ngo-72 kwafika ukuthi ngilale sengihlinziwe kwenziwa konke kwakhishwa lowo mntwana wanjalo. Ngo-72 ngileleke esibhedlela ngizothi inkosi yathatha impilo yami. Ubusuku ngilele kwangathi ngisephusheni. Ngahamba kwakhona sengathi uthi nanka amadlila ahlaza. Ngadlula lapho ngahamba ngwela imfula ngidonsa intaba. uNkulunkulu engihlenga konke lokho. Ngahamba kwafika endaweni eflat la safika khona sihamba sitholana nabanye endleleni siyafidana. Kwasekuthiwa asime ulayini. Lapho izwi lasho njalo lathi manino ulayini khona kuzokwazi ukuthi nihleleke kahle. Sama lapho ulayini mina ngangu number 4. Uma sengimile lapho kwasuka lapho kwanikwa lo oqala unumber 1 wakhonjiswa indlu yakhe kwathiwa indlu yakho nansi. Wanikwa zanokhiye okuyivula leyo ndlu kwathi ahambe ayongena kuyo. Kwadlula lapho kweza kunumber 2. Unumber 2 kwathiwa kuyena nansi indlu yakho. Wanikwa nokhiye kwathiwa ukhiye nanga hamba uyivule ungene indlu yakho. Unumber 3 naye futhi kanjalo wanikwa ukhiye wanikwa ukhiye wakhe wakhonjiswa indlu kwathi wahamba ayovula ngene. Nami-ke ngokucabanga ngacabanga ukuthi kuzokwenzeka kanjalo. Kodwa mase kufika ke mina kwathiwa indlu yakho nansi yana. Kodwa uzokuphindela emuva ungavunyelwa ukuthi unikezwe ukhiye wayo indlu yakho. Awuphindele emuva. Isikhathi sokuthi unikezwe ukhiye wakho asikakafiki. Ngaphindela emuva ngabona hawu sengathi sengiyaphaphama. Uma ngiphaphama hawu kanti ngiyaphupha. Hawu ngiphupha into enhle kanje. uNkulunkulu wangibuyisa kusho ukuthi isikhathi sami esingakashayi ukuthi ngihambe nya emhlabeni. Kwafika ukuthi ngimukelele inkonzo yasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngambona uNkulunkulu ngenye indlela. uNkulunkulu wasihlanganisa ukuthi kube khona ithuba elivulekayo ukuthi lapha eBrentshini eBhamshele
kuzofuneka kwakhiwe indlu ezokwakhiwa ezoba igatsha lasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabona leyo. Hayi ngathula. Hayi kwathiwa kufuneka la eBhamshela ngoba yindawo esesente. Oqhamuke eChibini kube seduze, oqhamuka phezulu noma kwezinye indawo kufuneka indawo esesente. Hawu ngamangala ngathi mina hawu hayi ngithe ngisamangele kwafika ukuthi bangibize kwakuye ubaba umpostoli uMsibandi nomfundisi uSithole bathi wakhuluma baba uMsibandi wathi ayikho indawo mama ongasinika yona ukuthi sikwazi ukwakha na ibranch yaseBhamshela. Ngathula ngathi ngisathuli kwafika umcabango ukuthi hawu baqoba mina kusho ukuthi uNkulunkulu babonisile ngathi mina hayi ngakhomba lenye phesheya wathi